bonke. Amen. Abantu abasha usanda esikhulile abadideli bomsindo. Ngidala uthemba la kwelihlo sethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngoba khona kwenu mamzwane. Kana uNkulunkulu ngiyamthanda yena uNkulunkulu. Wangenze umusa nami. Nganginowaye abaningi empilweni yami. Baphendula bonke. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu. Ekseni ngicela sifunde izwi esisola kwizenzo 10 verse 1 to 4. Izenzo 10 sizocala kuverse 1 sigcina ku 4. Cela umzalwane uzokwazi ukufundela. Sekuyabheda emehlweni bangcwele. Isaiah chapter 10, from verse number 1 to 4. Verse number 1 from the Arash. Kwakukhona indoda ethile eKesariya, igama layo kwakunguKhoneliya, iyinduna yekhulu yebutho okuthiwa elase-Ithaliya. Verse 2. Wayengumuntu okholwayo ngokusabayo uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Wayabela abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu engaphezi. Verse number 3. Waba nombono lapho abona kuwo ngokusobala ingelosi kaNkulunkulu ifika kuye cishe ngehora lesishagalolunye emini. Ithi, Cornelius. Verse 4. Wayigqolozela enovalo wathi, kwenze njani Nkosi na? Yathi kuye, imikhuleko yakho ukwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo phambi koNkulunkulu. Izwi lakho linamandla lisipula imisedaka selebano liphuzisa izibabala likhala ukufika zonke inkebe ezingajabulo zami egameni likaJesu uNkulunkulu wethu oyindwele iphilile. Baba wethu namandla onke athi ugabile enyaweni zethu isibani ukuze sinone bekufanele silonde lona uNkulunkulu wethu namandla onke. Khuluma ngalo Nkosi yami ngoba umthothokazi wakho uNkulunkulu wethu namandla onke esazokhuluma ngalo. Baba wethu eqolisa amazi simjwayele kodwa okubeke kuye asikwazi ngoba uNkulunkulu osipha imana entsha usuku nosuku. Usisa abantwana bakho ibandla lakho lisalelele. Baba wethu namandla onke oyingwena nokumushe ngendlela right egameni kaJesu ke all the spirits oyingwele amisinterpreta izwi lakho. Baba wethu oyingwele, Baba wethu namandla onke gala ngalo ngoba liyagala. Baba wethu namandla onke lezi zinto ezintsha nezinkulu eziphilayo usisa uNkulunkulu oyingwele bonke abazolizwa banamukele ngokukholwa in Jesus mighty name. Amen. Amen bangcwele. Lithi izwi kwakukhona indoda yaseKesariya igama layo uKhoneliyo. Le ndoda yayimthanda uNkulunkulu. Kunezinto engizibalile ezine uNkulunkulu eyayizenzela uNkulunkulu le ndoda. Amen bangcwele. Asemukele umfundisi. Amen bangcwele. Kunento ezine ke engizibalile ngale ndoda. Kuthiwa indoda eyayikholwa yesaba uNkulunkulu nomndeni wayo, iyabela abampofu izipho eziningi, ikhuleka uNkulunkulu njalo njalo. Ukuthi kusho ukuthi yayichitha isikhathi esiningi noNkulunkulu futhi uNkulunkulu yayithembekile kuye noNkulunkulu kwawindoda ayithandayo. Amen bangcwele. Ithi imiqhubeka amavesi athi yaba nombono le ndoda yabona ingelosi. So yaba nokwesaba, igqolozela ngokwesaba. Imigqolozela ngokwesaba ithi kwenze njani Nkosi? Iyaphendula ke ingelosi ithi
imkhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. uKhoneliya wayemthanda uNkulunkulu ngokujwayelekile, enza lokho uNkulunkulu akufunayo, engazi ukuthi uthinta inhliziyo kaNkulunkulu. Amen baqhele. uNkulunkulu uyamhambela, uthumela ingilosi, uthi okuhle okwenzayo lokwabela abampofu sekukhuphukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Amen baqhele. Sengigcina nje konke esikwenzayo ekuhle sikwenzela uNkulunkulu uyakubona. Iminikelo yethu, ukukhonza kwethu, ukusinikela kuyo yonke imisebenzi yebandla nokukhuleka kuye njalo njalo, uNkulunkulu uyakubona. Amen baqhele. Ngizothi nje asiqhubekeni senze kahle uNkulunkulu ukuze nathi lokho esikwenzayo kube isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Amen baqhele. Ngizocela nje ngizoma lapho ngizocela babusise Nkosi ngamazwi abo besidumisele. Ngisene Nkosini ngifuna ubuso bayo.